Sezela mfana ngiyobona intombi yami. Mina ngizodobha inabo yini abangani qala. Oh ya, ukhona urumza wawo nokwanda. Usho? Ya. Usho? Ya. Bye bye Butters. Ngiyomithisa manje. Hey boy. La. Njani babe? Wenzele mina konke. Ngenzela wena sithando sami. Ngiyabonga phela. Yabona amabhek. Thina saqhuma saphalaza sesiyashela. Wenze kanje la. Ha, babe manje amakhona mangaka wani? Angani baby ngithumele imbuzo nokandi ukuthi ingenzele some romantic shandies la. Yasiyadecide ukuthi igcwalise ama-condom all over the place. But kodwa-ke ayikho inkinga ngoba vele sizoyisebenza. Woza baby vele uzongidla. Ha, usheshile mntazibona lo mama wasemakethe. Oh, hayi bo mfethu kanjani manje? Iphi intombi ethe uzongizamela yona mina? Intombi iphi uyayibona la wena? Ngokusho ukuthi wenza mina. Uyakwazi ungibhedela wena. Hayibo! Izojwela mina-ke le ntombi yakho ngoba ungenza imbuzo. Ozala wena ngihamba. Awubani manje lo? Uzongibuza ukuthi ngubani? Uphi kamereni lami uba wena? Uzochamisa wena uyedelela futhi. Uzongichamisa kanjani ngathi wahluleka ukuchamisa mina? Ingane ngishaya ichame mina. Ngishaya uchame, sichamise niyezwa. Ekwangcono wafika. Ngimzekezelo nje ongizamele mina. Awazi noma saphana rooms ayini yona lento le. Tap yami le akuyona tap yami. Waye ngizamele into nje room. Sasibhede yakhe umphathele i-present, make sure ukuthi umphathele i-present just to prove yourself.